uNkulunkulu uphile kusho uphumelele pastor lo uyacheka amaphupho. Inamba ke senze ngoba uyimember noma ngoba ke ungomunye waba contributor ku channel. Makungenjalo mayisebenzisa. Sebenza from 9 to 5 uyamfonela ku WhatsApp. Lapho ukuxabana nomufi, ukuxabana nomufi. Ukuxabana ngosuku ngabe ukuthethisana nomufi wena uyamthethisa niyathetha nobabili. Shuthi niyahilisana nobabili. Yabo? Nake singakusho. One ngokwesiko manje uphupha umufi kuwuphawu olubuma nexabana. Lokho kusho ukuthi ngeze umufi washona inenkinga nezingxabano inokungazwani futhi azange isixazulule lezo nkinga esaphila. Manje usethi ukuthi nizohlela kumhlambulula noma uhlelo enhlambuluko esinye imhlambululo okwenzakala ngokuthula engasahluphi, yabo? So noma sominyaka ibheka kanje kuyenzeka ufuna ukupha umufi ubophawu lokuxabana olosho ukuthi umufi wakwenza kabi esaphila futhi usengakaxoli usambambela amaqhubu. Ngeze ukuba uxabana nomuntu ngoba vele wathi mashona ekuphathe kabi kakhulu, yabona? Namanje lethi usengamxoleli yabo usesenamaqhubu alento ayenza kuwe, yabo? 3 kwesinye isikhathi uma uphupha umufi kuba uphawu lobuma nexabana nongaliyeli veza kungenzeka lo muntu wathwetshulwa wabe sephendulwa abathakathi ukuthi angakubheki uma asondele nolaka nesiphithiphithi empilweni. 4 kwabanye uma uphupha umufi yabo uphawu lomanxaba solusho kungenzeka umufi akathokozile ngenkambo yakho engalungile engamukelekile futhi ephambana nomsamo okumele uyilungise. Shuthi ngeke uxabane nomufi ngoba vele nawe umuntu onamabatha, umuntu ongenzi kahle, ngabe izinto ozenzayo zizolimaza ikusasa lakho noma izinto ozenzayo zingcolisa umsamo, yabo? Sawonga ngesibheka lapho ukuxabana nomuntu ongasekho. Bebeleze.